Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane. Lona ogama lakhe ngiphakela umthakathi ngokwandabandaba. Insizwe ngiyokudabuka kwaNongoma entabeni yezulu. Futhi kuyinsizwa ke sikuvele futhi yaphumela obala ngokuthi izimisele ngokubuyisa isintu sakithi. Lapha ke simdonse ehamba ke nezinsizwe ezishaya kumgangela. Lapho ke khona ehamba ekhoza ukuthi kayikho insizwa ke bulalenye insizwa ngesibhamu. Izinsizwa zonke ukuze sibonakala insizwa bazo ufuna ngeyihambe ziyothatha kukhuni. Phela izinduku behambe ke beyolwa beshane ngeinduku. Bese ke futhi kuphelela lapho. Uphakela umthakathi indabandaba uphumele kubala njengoba ke seze wenza ke iboot camp. Lapho ke khona emema khona abantwana ke bonke abasebe bancane ehambe yobafundisa ke ngesintu nangokuthi kuyini kuba insizwa. Lapha ke simthola ke khuza udlame olubhekiswe kubantu ke besilisa kulezi insuku la khona ke bebulalana khona ke ngesibhamu ngoba ke bezibiza ngegama lokuthi ke bayizinsizwa. Uphakela umthakathi ukuvele ngokusobala ukuthi ayikho insizwa ke bulalenye insizwa ngesibhamu futhi ucelile ukuthi ke insizwa mazibuye kulento kulomqondo ke ziwuphetheyo. Akunamuntu okufanele efe ebulawe ngesibhamu. Siyabonga mkhaya. Ayikho insizwa kufanele ibulawe ngesibhamu. Wensizwa kenime insizwa kenime. Akenime ngisondele la. Ngisondele la sikhulume le ndaba. Sondela ndunami. Wensizwa. Ayikho insizwa okufanele ibulawe ngesibhamu. Uma insizwa ixabene aziyenduneni ziyolungisana. Induna azibe nolwazi lokuthi insizwa mayixabene ilungiswa kanjani ixazululwa kanjani. Futhi nani insizwa masenilanyulwa vumani phela ukulanyulwa ngoba kusuke sekungena umuntu wesithathu ezolungisa udaba osuke engangene kulo. Ngakho kumthetho uthi kufanele nixolelane mase kuthiwa xolelanani. Ayikho insizwa okuthiwa insizwa. Akekho umuntu oyinsizwa obulala insizwa. Akekho umuntu ungathi uyinsizwa ubulala insizwa. Uyinsizwa kanjani ubulala insizwa? Yithi insizwa buka nayi into yakhandiswe. Hawu nayi into yakhandiswe bakithi. Ngoba libona likhona nje zona khandwa kanayi. Alikhandwanga ngesibhamu. Uphatha isibhamu igwala ngiyaxosha. Uphakela umthakathi uphinde futhi wabonakala ke ehlanganisa ke insizwe bese ixabene ke ingxabano yabafazi. Phela ingxabano yabafazi kayipheli. Uphakela umthakathi ubeke sehlanganisa lezi insizwa wathi ke mazithelelana amanzi. Wabonakala futhi ebatshele emehlweni ukuthi ke njengoba sithelelana amanzi nje kazizile ukuzodlala lapha. Njengoba nithelelana amanzi nje ke xolelanani lokhu kwempela. Asinibuzi futhi asiniceli siyanitshena ukuthi njengoba senza lo msebenzi esiwenzayo yingoba ke siqonda ukuthi kudlame maliphela. Uphinde futhi kwanxenxa zonke induna ukuthi ke mayihlanganisa imphakathi futhi zazi ukuthi umuntu ke uhlanganiswa kanjani nomuntu axabene naye. Abantu ke baxolelana kanjani ngoba lento ibuye ke ife eyinduneni ezisuke ke iphethe izona ibuye ke igeje kumzila. Uphakela umthakathi ubeke secela ukuthi ke abantu mabazi ukuthi ke lapha emhlabeni kuyaphiliswana. Omunye usiza omunye nomunye ke usiza ke omunye. Udaba lokuthi insizwa ufuna sixabane kwakuyinto leke engasasebenzi bakithi futhi ayikazi yabakhona ukuthi into ufuna kube khona insizwa okuthiwa ixabene. Insizwa nje ke ziyangcweka kuma ngabe ukuthi khona la zingaboni kahle khona zilinda kube nomthimba zihambe ke ziyongcweka khona. Phinde futhi mawuphela umcimbi futhi ziyophinde ibone komunye umcimbi. Kodwa mazihlangana ziyabingelelana njengeinsizwa. Akukho ukuthi kuthiwa khona insizwa okuthiwa kayisaswani. Ayikazi izibe bikholo yonto. Ngakho ke sicela ukuthi lokhu xabana bekuphakathi kwenu sicela insizwa zakithi amaviyeni omabili sicela kuphela. Wena kubamba amanzi uthelela umfowethu uhlamba izandla uyamtshela ukuthi uyaxolisa. Wena mfowethu uma ngabe sekunikeza uthulithe umthelele ezandleni umtshela ukuthi uyamxolela. Asinibuzi siyamtshela xolelanani. Senzo sami ngasenza kwena. Sisipilo bokwenzela ukuthi ungapheli. Cha sicela sikhuze ihuleke bafethu ihule hayi ke iphelile ke into bafethu kodwa ke sizoqhubeka sishayane madoda akusho ukuthi ke sisashayana Asibuyele emuva phansi ngokuhlukumeza insango babebhema kahle omkhulu maybe kanye ngonyaka ugqoka ibheshu nembadada ngidi isiko lami phela amasule bedume ngokuhloniphana nokuphana sahlephulelana inyoni noma kuyijiyane.